benabangani babantu besifazane ngibe nezinamba zabo ngikhulume nabo Sasha nesasha Hi Jamie. Mara wathela kuyabuthisa. Yeah, ke nama lesizulu sakho Sasha. So wena tlo mosadi mo beji yabo o atlang situation ya gagwe a rate o re tseba re o re galang ai ke gale re mohala ai re mohala go no pala ai ha una baga mohona ai ke paro sere loto tu minyoni mo diraposo asa boni mucho le mona tinga dira flopo molicheni lina molicheni kidilo jai. This is Lily Hlagonolo. I'm here at the penthouse with the one and only Dlamini. Dlamini, my brother. Mlungu wami. You good? Good to see you again. So guys, okay, today what's going on is that we invited Sasha to come at the penthouse again. I'm with Dlamini, and then we are also expecting another guest, which is Lisa, but Sasha doesn't know because we had to invite another person to cook putu for Dlamini because you never got putu last time. So Lisa knows how to make food. Okay, so Ramometi, as we're waiting for her, Kodwa umthole kanzima kodwa hayi umthole kanzima bengekho lula kodwa into engithanda Mlungu ukuthi abantu mabekhuluma yabalalela ubalalelile bacelile ukuthi live sicela ukuthi ubuyise uSasha umbuyisile and we made sure that this time we also add someone else just to assist because khumbula ukuthi uSasha venze izinto ayi-1 singakhona ukumsiza thina ngoba ayabona hayi ithi simlinde and then masafika then sikhuluma hayi afike idala ngimlindile vele kunini abantu bengibuza ngoSasha wethu Dlamini uSasha ngithi yaningiyekeni anibeke kancane enye into futhi abazi ukuthi uSasha umfazi kabani or kwenzakala confused bayazibuza bayazibuza mele sibuse uSasha ukuthi kwenzakalani ayiphendulele and ikhona imibuzo ngithathe online actually kuma comments bayabuza abantu so mele sibatshele ukuthi kwenzakalani abantu khona bayakhuluma bare why do you always teach Sasha about cooking? And then, are you single or will you ever date? Empathy lembuzo le yakho. I see online from online. But now we're not single na. Fafuna wazi abantu. Mina? Yeah. How? Khona ufuna ungishadani? Cha kwamanje ngisingile Mlungu anginamuntu. Anginamuntu singile. Okay. Yeah, singile. So mawuthi ukhona umuntu akufunayo outside melenzeni ngizokhuluma nje iqiniso Mlungu angisho ukuthi lento engiyikhulumayo i-wrong okanye kanjani kodwa it's what I believe in. Okay. Into futhi engayitshela yona ukuthi noma kungenzakalani into engeke ngize ngishintshe angikaze ngiphuze utshwala empilweni yami angikaze ngibhema ugwayi empilweni yami angikaze ngihamba amathavilo amaclub empilweni yami umuntu esifazane ngimdingayo umuntu esifazana kumele angaphuza utshwala that's number 1. Okay. Umuntu esifazane wami ngimdingayo kumele angafaka ibhlukwe umuntu esifazane angafaka ibhlukwe kumele angabhema ugwayi kumele ngube umuntu ohamba ngolesihlanu abuye ngomsombuluko. I'm not saying ungaphuzi not igwayi phela abanye babo babheme iwheat. Exactly lokho kubhenywayo nje ungabhemi angifuni umuntu esifazane obhemayo angisho ukuthi ungaphuzi ungaba newine lakho endlini moza ukuthi womile ngaleso sikhathi uyishayela iwine lakho ungabe umuntu esifazane olala ngaphandle uyabonga ngilo muntu nje bakhona laba mabagcokile ibele amabele ayabonakala angifuni leyo angifuni ibele ufuna umuntu osifazane agcoke akungabonakala bomama
awube nesithunzi umuntu wesifazane. Mele abe ijiji or noma. Hayi esikhathini samanje mlungu uyilo noma ulona kulungile. As long as sizwana. Yeah. Ama-kilometer akekho akabaleka akabalulekanga. Hayi wabalekanga ama-kilometer mlungu. Yeah, and bacamba manga abanye ngithi. Abanye banamanga bakhuluma manga. Seso ubatshile ukuthi sikhuphi namhlanje. Hey mlungu ngazi ukuthi isantini. Yeah. Bongabona le view la bafethu ayinzima kakhulu. Sikwenye indawo la. Ngithe mongiletha la nami ngithukile. Ngithukile inhle le ndawo. So umuntu wesifazane onjalo engimfunayo. Ngiyakuzwa. Mangabe ukhona umuntu wesifazane onjalo lapho, bandoda. Hayi. Ngiyaphakamisa isandla. Yeah. So ufuna umuntu uzoshada naye or ufuna umuntu just for ukuthi abe ne relationship now? Yabona ukukhuluma iqiniso angeke ngize ngithi ngifuna umuntu engizoshada naye. Kodwa into esiyobe sihlanganisa nalowo muntu wesifazane iyona ezositshela ukuthi sohamba kangakanani mina naye. Ngoba uma ngathi siyangena othandweni singena ngokuthi sifuna ukushada maningi amaphutha esizowenza sigcine singafikanga lapho. Kodwa mangabe sithandana sihambe ngendlela uthando olusiqhuba ngayo singagcina sifikile lapho. Ikhona enye imbuzo like wena ne muje relationshiping baba mfachencha ifone li friends. Yeah. Wena o comfortable gore motho a gago aka change si number phone le chomi tsa gago tsa banna. Mlungu wami mangabe umuntu wesifazane oneqiniso lento asiyithathe ngokuthi indlela ezimbili kanje. Uma ngabe mina ngiyakwenza lokho kanye wena umuntu wesifazane uyakwenza lokho ube nabangani babafana nishintshane ngeinamba nifonelana noma yini kungakujabulisa yini wena umuntu wesifazane mina ngikwenze lo ngumuntu wesilisa ngibe nabangani babantu besifazane ngibe nezinamba zabo ngikhulume nabo yabona mangaphendula lo mbuzo ukuthi ngingakujabulisa then ungakwenza but mangabe ngeke ukujabulisa ungakwenzi. Ngizwa inoko ngathi uSasha seka ngathi impela ngathi ethi simbulele Sasha de Sasha. It can be Sasha. It can be Sasha. It can be. Yala bemfuna abantu Sasha is here. To shout out to Sasha. Let's stand up Sasha mama sekhaya. Siyamlanda manje. Hi. How are you? Good. Hi, Jamie. All right, Sasha. Okay, why am I getting this and then Jamie is I think I'm doing child. You know, any child really high. It's okay. Okay, ngena emaphakathini mara wathela kuyabuthisa. Yeah, ke nama ngezulu sakho Sasha. Yeah, phela praise Lenny. Ungena emaphakathini. Kanti yini akusimaphakathini? Sasha lekai. Ngiyaphila njani? Sharp. Also today I went to competition ne? I don't know why. Hi. Ninsa. Di sharp when I was. Okay, sharp. Nah, I feel like not today. I don't know. Maybe first it was the hug, the cold hug. The second thing, officially more level like also. Why are you jealous? No, like also. Why don't you sit like this? Oh, it's straight. No. You were like this. Okay, that means what I say. Sasha, ngizwe kuthiwa wena kade use bathi kuphi? Was it last week or last week Sunday? Likompo. Likompo. Ebalcony lapha emabonini. Oh yeah. Bekumnandi ne? Yo. Ngibone izithombe zakho Instagram wenza kanje. Twitter. Oh, nadlamini jaka walivona. Hey, wena nadlamini kasisawusisa ngawo ayi. Dlamini guys. Dlamini uleka vom. No to blue. Can I see? Okay. Moja, ufuna like boyfriend. Answer. Hey, I don't have boyfriend. No, answer. I don't have boyfriend. Answer. Mfona mwanchoro wa shoot.
Why are you forcing me to araba? I'm not forcing you. Yeah, so join SMTV. Mara this guy. Usemsebenzini. Fana reactor jwang? Fana reactor jwang? Phaza. Rastel. Hi, ke a shoota ke busy no. Oh, ke bona o bong video coach so ke re ke buhle. Bye. Now, ngizomfonela Sharp. Sinenkinga la endlini Enkulu. yeah Inkinga yani manje. Inkinga yani manje. sinenkinga Yani. yazi mina I said you must answer the call not knowing what you're gonna answer it vela Yena namuso kwena already no Bomtutsa mlo. yeah Mara kwena no mfoste na gore ke ya rabi. I go force anyway Likombo what was fun Yes. Mara was bored Why? okay not bored in a way where it was not entertaining it was too packed we could not walk it was like they overcrowded it I feel like they should have managed at least capacity about like feel like I like overcrowded Makompo banyaka stadium. anyway we are at the penthouse so can we focus we need something to drink Sasha Ucuma jwalo. Usinqomo le penthouse inhle usinqomo mfethu umlungu sebenzile la. Ingini ncume. Okay, sharp. wow Asikho lapho. anyway viewers okay you're still there Ya usasini lapho. uyakuthanda kumunca ne Yo munqa jwalo. Awukwazi umuntu. Sasha bafuna ukusibuyisela emumva mfethu. Ay, are skay ranjalo. Sasha abantu kade bekhala ngawe mfethu. Bathi mina ngenzani? last time you see manje asinama drink last time when you arrive I offered you drink ne? And then Dlamini puts the table for you ne? And people liked that and then another one said Dlamini when you are in the house you are not a bodyguard I don't know why they were saying all these things Mina angikwazi ukushintsha lo muntu enguyena. Noma ngabe kuthiwa ngikuphi. yeah La ngikhona manginomlungu wami umlungu wami akuze kushintshe. Danko. Noma ngenzakalani noma singayaphi. Yeah. Uhlezi umlungu wami. Lokho ngikuze abantu lokho kumele lokho understand bafowethu. Noma ngangaba bikho emsebenzini kodwa still usomlungu wami. Sasha you look really beautiful Thank you. uDlamini vangekho on the last day and what you gave me was marvelous Unento akunika. Ufile? Awuthi ngithola ukuphuza ngoba. Ufile wena? Really get the shift. okay I'm talking about Hey, and like mo page ne actually safe. like mo page ke 360 so The comment. yeah ke 360 The receipt. yeah like mo page pale Vam correct var 180 that was not 360 it's 180 So bana gore ke ba feng? no ke re na wena umphele 180 degrees not 360 yeah so ke ntse ke ba go umphele yona na ke tsore while react angare umphele something else Ay, not today. unless ele oro Dlamini hopela o tle le metsa as well ne Akusiya bantwana. 360 ne Skathi la di shampoo. ke hopela umpe 180 Dlamini sa tsamaya Hai. ha Sasha you just arrived I want this for my viewers what is again Aska kwat. so and by the way you're not living anymore you're gonna move in like you're not living Ki move in. Sasha now are you seeing the camera we spoke about this Ay. we agreed that you're gonna move in I already arranged transport for your bag so I don't know why you were surprised In for what? For what? Hello? Hi. For what? you know what anyway yeah well the way you're called on me is okay
Anyway, me, there is someone I'm expecting to come here. Who is that someone? It's someone who's going to cook for Dlamini. For Dlamini only, not for you. What do you mean? What am I gonna eat? Cause yo, what's that I mean? Oh, those are there's someone Mara, because already when you're not giving me attention, I feel like you won't even cook for me. No, but around something clearing. Like give you in for what? For what? So hlala sonke. I'll keep him alone first of all. okay. Keep him all over. Eh? Oh sure. Okay, sure. Okay. Sanzo send them number mama up here. Ngizayithumela. Uyazazi coffee. Come in. Uthumile kala ngojeya wena. Come in. Bathi ukudla akubongwe mara mina ngiyabonga. Umuthi ongabongwa mlungu. Umuthi. Umuthi umuntu mayinikeza umuthi awuthi uyabonga. Oh, okay. Ubonga usebenzi. Okay. Serious? Yeah, You usebenzi. didn't know. Okay, ukhona omunye umuntu angisemtshele ukuthi ukhona omunye umuntu azayo. So yeah, so yeah, injalo. Umuntu wesifazane. Yeah, umuntu wesifazane nawe awazi ukuthi ubani. Mara you might have a clue wena cause Why ungalethi indoda ulethi imphazi? Siba madoda sebathatha ubufazi wedwa. Yes. okay, is there anything wrong with bringing a woman? Yes. But uzopheka mnzi. No go find attention. No, it can't be. What do you mean never find attention? So Go for attention. Ufunize ku attention. Yeah, only me. Mlungu. But no. Usasha akafuna move in. I'm jealous. Ene uthi yena ufuna ingoma yenini. Phela Yes. You have to buy me first. ufuna ingoma. Manje sekafuna ingoma ne? Ha, usicansela Dlamini. Hey. Okay. King. Ingomo. It's the same thing. Uyayazi inkomo. Ingomo. Man inkomo uyayazi. Ufuna ingoma. What? Ufuna ingoma. Ngiyifuna, yeah. Yikho ifuna ngoba inkomo nayo wena. Dlamini, angithande lento oyenzayo Ngiyaxolisa mlungu. Sorry, angithande lento Dlamini ayenzayo. Dlamini uxoya hayi. Sasha ngiyaxolisa wena. Somxosha ne? Ngiyaxolisa. Ngiyadlala never. Kodwa inkomo yona. Awusaxoyela. Uzakani? Awukwazi ukuba nenkomo embili wedwa. Ngidonate mara. Akufikisa. Oh, besikhumbulile Sasha mfethu. Nami. Dlamini usambuja wena. Askisi mfethu bekuphoxisiwe, manje bekuphoxa. But we are glad to have you back. Yeah. Look, with the whole thing of you coming over and stuff like that, I mean, phela ish le inzima, but uDlamini useyayazi, so I can't say it's a secret. Uyazi ukuthi ukhona umuntu omama ngithi ekhaya. So Mama umuphi manje? The first one. Mfini. msaji wakhe omathomo. Umthulu. Wayini? Hayi Scar. Oh, sorry. Phela Sasha Scar thoma beefy Sasha, it can't be Sasha. It can be me. It can't be you. Mfethu. Yeah, so why not from Saja Village, yabo? O atlang. Situation na go a ra tso re ba re relang. Yeah. Mara I said Dlamini uzophekela Dlamini yabo. Mara indirectly uzophekela thina so2. Abantu bese beyangisola mangikubiza mlungu wami. Hayi monna waziwa phe. Hlona monna ka sabele monna. Monna sentabela. Ungeke akwenzeki mfethu, ayakwenzeki. Serious. Kumele kube umuntu wesifazane osiphekelayo. Isandla somuntu wesifazane sendoda Phela sifana. Ketlo catcher. Ukhona wena? Ngeke. Hayi lapho ngiyala ngeke.
You'll never ukhona ngeke Sasha ngiyala ngeke. So why don't you get catch? What makes you conclude? I already correct. Do I look like someone who can catch so fast? Asikhulume sibe sidla ama shoes. Asiyeke. Ingasikhulumeni. Wawusho kanjani ukuthi uzokwenza? Mina, I think with you, I was writing my last chapter. So, things will evolve. So, there's no other chapter. Yeah. You know, when you're writing a book and then you're in the last chapter, means there's no other chapter. So, you catch, man. I think it's catch enough. Yeah, sekwanele. Confirm. No. I don't think there's another hot girl I'll find. I don't think so. No, it's about. Hayi nami ngiyala. Yeah, what is that? Hayi ngiyala ngeke. Kinto ngiyala. Uvalile No, Marlena ubulela deep. No, hayi ngiyala ithi ngiciphi kodwa ngiyala ngeke. Angiciphi. Mina. Abana bathoba jalo kamini. What is that? Okay, lalela. Mina not like Abana nene kitlobelela Spain ke wasihlobo. Mina ngizokuzwa mina uma ukhuluma iSpain. Okay, naletla mina. Ayepi. Naletla mina. Khale re drive around the river me. Also na lo ina asangara mkreya. Makanye. No, serious. Asangara mkreya. Akukho lulu ukuthi umkholo kodwa ukhuluma iqiniso. Ukhuluma amanga. Iqiniso. Ubuze mina ngizokutshela. Sorry. Ubuze mina ngizokutshela iqiniso. Ngona maqiniso atselo. Ene bona ne jijo. So because last time every nyako ja paparapa la go ja. Today rena no re something. You know what I'm thinking? As I'm been say shopping. Okay. That's my shopping. What do you guys think? Sunday song So ra ga jijo. Yeah. Maybe the lady utla ratla a thola tsere because last time we complaining about hey bupiabo or stuff like that. Imagine we could not even buy meals. Utlora ka bupitsuri. Sanjo era right no. No, uphumele lube khona Sasha. Kumele lube mina ngeke ngempela futhi ngikhathele udlala nesinkwa ebusuku isinkwa. Exactly. Isinkwa ebusuku isinkwa. Mara breakfast yomnandi. Angithi wena breakfast Leo ngenzela uthi wena efing wena umenzele yini? I can't say. Uzombophisa. Uzombophisa lo. Yeah, uzombophisa. Awu, udlamini. Ene bekangekho. Bekubuza uthe He wish he was there. And I wish uthe breakfast omenzele yona. Yeah. Mina ngabuza ukuthi yiphi omenzele yona. That day. Udlamini manga yenze next ufaka ama headphones. That day udlamini ngeke he didn't even put any headphones. He was so distracted and ahamba so early. Yeah. Yazi ne? It's asambeni. Mara by the way, the reason I'm saying this is because ngifuna usasha enze breakfast futhi kusasa. Not mama. Lo mama uzopheka manje. Yeah. Usasha ekuseni enze breakfast. Indla kuseni. Uyayazi indla kuseni. Khaduna kwa beer. Ubujela breakfast? No, Sasha. Kuthi Sara tushana. Akodwa Sasha unenhliziyo enhle mfowethu. Ndawo unenhliziyo enhle. Hopefully they get along. You know women they hardly get along. Lento engithandazela ukuthi bazi. Mara aska batamela li. Sasha. Angaziduze. Mina ungathi but it's too early for that. It's too early. Nakitlobola motho ka Pirim stro. No. Alpirim. But Pirim yaba kundana. Yeah, ngibeka kantawa kundana. Ofange nge Otohoka kili kundana. Sasha. Yes. Baby. Asambeni. Aha. Siyasamba vile. Nasamba. Ay, ki hala remuhala. Ay, remuhala uno pala. Ay, hauna baga muhona. Ay, que paro ser iloto, chumino ni mutira bozo. Asabo ni mutu, ni muna tinga tira flopo. Mulicheni lina, mulicheni.